Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande yakubingelela Ndlelifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho futhi ufana naye. Dumo lonke silinikeza yena lomfanele lungolwakhe. Baba uNsibande uyakubingelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Akusona isiqubulo ukuthi uJesu Kristu inkosi, isivumo. Every tongue shall confess. It's a confession. You need to confess that Jesus Christ is Lord. And through that confession you are saved. Uyasindiswa ngaleyo confession. So-ke bazalwane, siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uyalithola leli verse kuPhilip chapter 2 verse 11. Libhalwe ngama-capital letters, amagama amakhulu, ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngaleli gama sikhipha amadimoni. Ngaleli gama simema inkosi ibe khona, ishilo nje kuMathewu 18 verse 20. Wathi uma ababili noma abathathu behlangene egameni lami sengikhona. So ngokuqala nje ukuthi uJesu Kristu inkosi, he has already been invited. And usekhona, usefikile ngoba ummemile waphatha igama lakhe. Ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi, inkazimulo iya kuNkulunkulu uBaba. Yabona labantu yakubahlukanisa. Ngesikhathi uthi uJesu Kristu inkosi, all the glory goes to the Father. Ngakho-ke bafowethu, asilisebenziseni leli gama. Akusiyona into yebandla, into esezwini. Akusilona udaka lweminye imizi njengoba abanye besho, into esezwini. Ngiyabadabukela abake bakhuluma lokho, bengakaxolisi bazithobe. Hawu kodwa usho njalo uNkulunkulu, uthuma abantu bami bezithoba, ababizwa ngegama lami, bevuma izono zabo, bevuma ububi babo, bekhuleka, ngiyokuzwa ngisezulwini, ngiphilise izwe labo. Hayi-ke angidlule lapho, ngiyazi ukuthi ngisho ngingaqedile, uqedelile wena. Hayi-ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sizoqhubeka-ke, ngiqale ngokuxolisa. Ngithe ngoLwesihlanu uma ngifaka inkonzo yokugcina, ngathi inkonzo efana nale soyithola ngoMsombuluko, ngiyaxolisa. Ngenza iphutha ngoMsombuluko. Sithole inkonzo yangesonto ebikade isentabeni. Khumbula phela thina sasi-live ku-YouTube, sile eMnambithi ku-Kid Street esikoleni, ehholo lesikole. Babekhona abantu bebaningi endlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu. So-ke izolo-ke kwasekudinga ukuthi ngifake yasentabeni, labe kukhona uProphetess, umprofethikazi uZamangwane Mkhonto. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabantwana bakhe asiphe bona entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa ukuthi uma ingekho uBaba uNsibande noma uMama uNsibande bese bayama. Ngoba phela fana ngomthetho uma ngihamba ngishiya uMama uNsibande. Manje-ke ngoba ngiphila ivangeli angikwazi ukumshiya, angikwazi ukuhamba ngedwa. Funa uSathane athole ithuba, noma ngabe akalitholanga kimi alithole kuwe, ubone indoda ehamba yodwa. Cha, funa ngihambe nonkosikazi wami, kubonakala ivangeli ngiliphila. Bekungaba lula nje asale angene ashumayele ngesikhathi ngihambile. Kodwa-ke futhi uma isimo siphoqa ngelinye ilanga kuyokwenzeka, uma ngihambile ngishiya yena. Kodwa njengamanje, njengoba kusafanele ngihambe naye, bakhona befundisa uNkulunkulu unginikezile bona. Bakhona uZamangwane Mkhonto beshumayela izolo, ubaba uMthembu uDokotela H.A. Mthembu. Madoda bakhona udokotela entabeni, ngiyethemba bazokwanda. Bese kuba umfundisi SP Zulu. Ibona-ke kwamanje bobathathu sizobona uNkulunkulu uzosihlelela ngokuhamba kwesikhathi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu, singakaqhubeka-ke siguqe sikhuleke. Uyedwa umuntu ofuna simkhothamele, ilodala izulu nomhlaba. Umhlaba ungowakhe nokugcwala kwawo. Ngakho kufanele simkhothamele siguqe sikhule. Mawungafuni ukuguqa kwakho lokho, kodwa hayi khona leli langa okukhulunywa ngalo kuPhilip 2 verse 11, okuthiwa zonke izilimi ziyovuma. Uyovuma ungasafuni. Thina-ke sivuma, siyathanda bese siyaguqa.
sithi uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba kakhulu, siyakubonga ngothando sithande ngalo, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Udumo lonke lungolwakho, lukufanele, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Iba nathi kule nkonzo, uyibusise, kube yilona loyo kube khona akakutholayo. Siyabamukela abasanda ukungena, siyabonga Nkosi, kwangathi bengephume balahlekelwe ingcebo yasezulwini, kwangathi bangaletha abanye nabo futhi Nkosi babusise. Siyabonga uNkulunkulu nomusa, uJesu Kristu inkosi. Kwangathi banganda abantu abafana nensizwa kwaButhelezi ebengikhuluma naye ekseni ngoWhatsApp, ibonga ukuthi ingenile, ithi izoqhubeka ibaletha abanye ngoba izwi yathola ukuthi likhona ekhaya lezwi. Babusise Nkosi abantu abanjalo, umbusise naye abaletha abanye, angathi ngoba esanda ukungena bese yahlala. Mabangena abantu, bayadingeka embusweni wezulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Ake ngikhulume nalabo bantu ababhala igama elithi uJesu Kristu inkosi ngamagama amancane. Ngiyacela bafowethu umhloniphe uJesu, wenza umsebenzi omkhulu ngendlela emangalisayo, uyinkosi kahlehle. Uzongena ezulwini ngenxa yakhe. Yini pho ubhala igama lakhe ngamagama amancane? Bhala uthi uJesu Kristu ngegama elincane. Ngisho lakhe igama ulibhala ngamakhulu, kutheni ungamhloniphi? Umhloniphi. Uzongakuhloniphi naye ngoba umhloniphi. And ukuba buhlungu okwakhe usiyobhala esihogweni. Mhloniphi, mnike imbeko emfanele, ukuthengile ngegazi lakhe. Bhale ngamagama amakhulu uthi uJesu Kristu inkosi. Lithokoze izulu. Hawu izulu lithokoze. Hayi bafethu ake sekeni. Mina ungangibhaleli ubhala amagama, ubhalela abangani bakho, hayi mina angifundi ngoJesu wami. Wangithenga ngegazi lakhe linenani elikhulu, so angifuni ngaye. Anisubhala amagama amancane. Indelelo lelo ukweyisa. Weyisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Hayi kahleni. Umuntu oyindlela neqiniso nokuphila uzokufaka ezulwini uyameyisa. Bhala amagama amancane. Eyihlazo leli. Mina nguwe, angazi bengizoxolisa kangakanani. Hayike angidlule lapho, ngiphinde ngizela. Yobafowethu, anginisoli ngokuthi nixolise nenze into enhle. Kodwa ngifuna ukunitshela ukuthi ke uWhatsApp ayingeke. Ngeke uWhatsApp indlela okwenzeka ngayo ama-VN ayinqwaba. Njengamanje ama messages awu 177. Of that 177, over 100 ama voice note. And I suspect ama voice note ukuxolisa. Siyabonga kakhulu umoya ongcwele uyasebenza, qhubekani nixolise. Kodwa nisulindele impendulo ngokusheshsha. Ngoba nami ngumuntu ngisebenza kanzima. Ngike ngingalali kushaya u3 noma ngidecide ukuthi ngivuke entatha, umzimba uyezwela uyakhathala. So ke bafowethu yazini ukuthi into enibhalayo nizophuza ukuyithola. Angiyazi lento njengoba ngiza la ngenza inkonzo kugcine ku 184 messages. Owayizolo nowafu losuku lwanamhlanje. Ngoba into engeke ngayenza ngengabhizi nalabantu abangenayo nabo baningi badinga ukusavwa. Senenza kahleke uqale ngokuthumela umuntu ilink yokungena bese ke mina ungithumelela imininingwane yakhe ngimsave. Abantu abaphume ngenxa ye-emoji ungazulinge nje ubanikeze ilink ngoba ngeke ngibamukele. Ngiyakwazi ukubabona indlela engibhale ngayo umuntu mangimkhipha ngelink. So mayisebuya ngeke angene. Kufanele axolise, athumele ivoice note kuloyo ozomxolisela bese uletha imininingwane yakhe yonke nje obusukuletha umuntu omusha. Kodwa iphelezele ivoice note yakhe engeqele ku3 minutes exolisa. Mayingakwenzi lokho ngeke abuyele kwaphela nje. Kufanele ukwazi lokho. Uma engaxolisa engazithobi, asimfuni umuntu ongazithobi. Sifuna abantu abazithobayo. Thithi lenkosi zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu khona uyakuniphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Hayike siyambonga uNkulunkulu bengigcizelela nje ukuthi no hayi niyakhuluma angazi nithini ngisazosithola isikhathi senu kodwa nje yazini ukuthi cha ngeke niushayile lento kuthiwa ucrasher licrashile ikhaya lezwe makunje ngoba ayingeke
ngeke. Bengithi ngiyazazi nami ngikhona, ngiyawaphusha, wasaphusheka imessage. Angena ngobuningi. Kuhle lokho ngoba niyaxolisa. Kodwa ngizogcina ngiwalalela onke, ngiwabuyisele kunina futhi nabanye oxolisa kubona bakuzwe. Bayeke nje laba ababhalayo. Umuntu athi bhala athi ngiyaxolisa ukuthi ngafaka iVN, babona abanye besha ama-VN yena abhale. Ayiyekeni lonto, iyekeni nje lonto. Iyekeni ukuphakama nje lokho. Kuyekeni bazalwane. Khona vele aqhamuka umuntu esebhala. Kodwa uyabezwa abanye bathumela ama-voice note. Thumela i-voice note nawe sikuzwe uyithoba, uxolise ukuze ungaphindi. Hayike angibonge sesithandazile sisezwini lethu. Marko chapter 11 verse 24 sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa. Isikhathi sesinje kusho ukuthi sesizoncipha inkonzo, kodwa ke ziyadingeka ezinye izinto zikhulunywe ukuze zilungiswe. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nicelayo, konke nikukhulekelayo kholwana ukuthi nizokwamukela ninakho. So ukukhuleka ungakholwa ngeke kukusize. Ukukholwa bese ungakhuleki ngeke futhi kukusize. Izinto ezimbili lezi ezingezuhlukana zombili. Khuleka ukholwe, kholwa ukhuleke. Khona ivesi engangiliqala ngalishiya phakathi. Ngicabanga ukuthi ngalesa sikhathi sengikhuluma ngomoya ongcwele, ukuthi umoya ongcwele usemsebenzini, angisakhumbuli kodwa ngiyazi ukuthi angiliqedanga. Base Roma 10 sisuka kuverse 14. Kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye? Akakwazi umuntu ukukhuleka kuNkulunkulu engakholwa ukuthi ukhona. Kaze ngacaphunisa amaHebheru chapter 11 verse 6 elithi ngaphandle kokukholwa akukho kumthokozisa uNkulunkulu. uNkulunkulu ufuna beza kuye bakholwe, 1 ukuthi ukhona, 2 ungumvuzi walabo abamfunayo. So ke kholwa ukuthi ukhona. Ukholwe futhi ukuthi mawumfunisisa uzokuvuza. That is a God we serve. uNkulunkulu esimkhonzayo loyo. Kepha bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye? So sinomsebenzi omkhulu bafowethu. Sonke la ekhaya lezwi, sonke entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, sonke nalabo abezwayo le voice note bengekho kulezi inhlaka ngoba usuyangizwa, uyayizwa le message. Sinomsebenzi omkhulu okwenza abantu bakholwe. Kholwa inkosi uJesu khona uzosindiswa. Amazwi akhulunywa umpostoli uPawuli ekhuluma nomgcini ziboshwa emva kokuba beshayiwe benosila besetilongweni, bamdumisa uNkulunkulu bopha, bamdumisa uNkulunkulu nezibazi nezikane londa, bamdumisa uNkulunkulu. Yazi kwazamazama isekelo zetilongo zejele, yavuleka yonke iminyango, bakhululeka bonke ababeboshiwe ngamaketanga aqathaka, bahlala bekhululekile kodwa akuhambanga noyedwa. Uma evuka umgcini ziboshwa, bheka ubona kwenzekile kuvulekile ukuthi zambe zonke iboshwa, ufuna inkemba, ufuna ukuzibulala. But Paul, ungazibulali, sikhona sonke, ungazibulali. Namanje khona abantu abazibulala ngoba beneyinkinga. Ungazibulali, esihogweni sikhona, sithinte, silalele bese sikhuleka nawe, abese kukhulula uJesu inkosi yethu, umkhululi wabaqilazekile, umkhululi wababophekile, umkhululi wabahlushwa emshadweni, umkhululi wengane ehlushwa ngoba zingazalwa la ekhaya, umkhululi wanoma ubani odinga ukukhululwa. Woza kuJesu wena, woza kuJesu uzothola ukuphumula. Lithi ke bayokhuleka kanjani kuye abangakholwanga nguye na? Ngithe sinomsebenzi omningi okwenza abantu bakholwe. Liyaqhubela lithi bayokholwa kanjani abangezwanga ngaye? Njengoba uthule wena ungakhulumi ngoJesu, bazokholwa kanjani ngoba bezwanga ngaye? Bazokholwa kanjani abantu? So ukukhuleka kukude. Sikhuluma ukuthi abezwe ukuze bakholwe bese bekhuleka kuye.
Kunabantu ozothi uma ufika ngale ngosuku lokwahlulelwa uthola ukuthi kunabantu okwakufanele bakholwe nguye ngenxa yakho, abakholwanga nguye ngoba wena bakuzwanga ukhuluma ngaye. You never spoken about Jesus. You never spoke about Jesus. So mongakazi ukhulume ngoJesu, bazozwa kanjani? Kufanele bakuzwe ukukhuluma ngoJesu. Kufanele bakuzwe ufakaza ngaye. Kufanele bazizwe inkinga zakhe asekusize kuzo. Mina ngisho sebenza nabo. Ngisho hamba nabo eTaxini. Ngisho hamba nabo ebhasini. Noma ngabe yini ke, motweni yestaff. Ngisho khona e-staff room. Ngisho khona la uhlezi khona nabo. Ngisho nezingane oyifundisayo kufanele zazi ngoJesu. Ulindele zikholwe kanjani bengezwanga ngaye na? Ayilabuza lelizwe. Bese lithi bokuzwa kanjani kungekho oshumayelayo? Hawe madoda. Bazozwa kanjani ngempela uhlezi wena ungashumayeli? Bazozwa kanjani uhlezi usonga izandla? Bazozwa kanjani unesikhathi wenza izinto zakho? Awubakhulekeli nokubakhulekela abasesizini, abasezonweni, ababoshiwe ngamaketango waseSathane. Uzihlalele nje, uzinake wena. Bazokhuleka kanjani abangazange bakholwe? Bazokholwa kanjani abangezwanga ngaye? Bazozwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Hayi, ake sibambe la. Yabona ukuthi igazi lisesandleni zakho, igazi lisekhanda lakho, igazi lalabo abantu abangezwanga ngaye, ukhona wena wazi. Ibhlungu le ndaba. Mangicabanga ukuthi khona abantu abayosho esihogweni bezivumela izono bengasadlanga isono ngenxa yokuthi abakhulumanga ngoJesu, abashumayelanga ngaye. Inkambo yabo ayizange ishumayele. Bayosha neziphingi nezifebe nabathakathi nabaqamba imanga nabayizinengiso ngenxa yokungamlaleli umoya ongcwele ukubona. Athi umoya ongcwele hambe uyothandaza kuloya muzi ungayi. Athi umoya ongcwele hambe uyoshumayela empambanweni omgwaqo, thola isipika uhambe uhlala ungayi. Uyofika uthini ezulwini? Hayi, ake siguqe sikhuleke. Simbonge uNkulunkulu, sibuyisele inkonzo yakhe kuye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngale nkonzo. Ngiyacela uyibusise, babusise bonke abayilalele. Babusise bonke uNkulunkulu wami kakhulu balenze izwi lakho. Ngoba uma beyilalela bengalenzi izoba isikweletu kubona. Ngiyacela ke Nkosi Jesu, busise le nkonzo, sinikela kuwena uwenze umsebenzi ebantwini bakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele. Dumo lonke lungolwakhe lumfanele. Baba uNsibando siyavalelisa. Sinithanda nonke emakhaya. uJesu Kristu inkosi.